Angibingelele ngiphinde nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze kufanele ucofa subscribe ulike bese uphinde udlulise ukuphawula lapha ku comment section. Uphumela obala umculo kaMaskandi umenzi wageqa amagula ngomculo kanye nezinto nje angayithandi la emculweni kaMaskandi. Enkulumeni yakhe uphinde wabalula udaba oluthinta indaba yamakhosi okuwumthandeni nokhuzani. Kodwa ke ngale ukukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaMenzi ngesikhathi interview laphana manje wemvelasi sengiyibele nento engizoyisho kodwa engithanda ukukukhuluma mina ngoba ngifihli futhi angihlebi futhi mina ngimemi futhi angimenywa ukuzonda nokuzondiswa angikwenzi lokho nangiphutha uma ungizonda nje zonda mina ungiqonde ayikho inkinga beyiphilela nokungizonda kwakho ngudlule nje futhi ngubingelele uma uthanda ukuvuma kwakho uma ungafuni kwakho uyabona wemvelase kuneculo engike ngalizwa lapha ngicanga ukuthi ngizizwe izolo angilazi nokuthi likabani ngizizwe izolo yabona leli culo leliyana liyadelela liyinhlamba kimi liyadelela liyinhlamba kimi njengomuntu osebenza lapho obulala khona uma ufika ushisa isikole uyazi ukuthi mfowethu uphazamisa othisha uqeda umsebenzi othisha yabona njengamanje isiqiniseko kuneculo engilizwile la izolo angilazi kahle ngilizwe kancane ngalinyanya ngavele ngalidlulisa ngizolisho ukuthi likabani angilazi kodwa ngizolisho ukuthi belithini ngalinyanya leculo belithi angazi noma ngicela ukuyikhotha noma ngiyayikhotha into enjalo angilazi belithini lidlale kancane ngase ngivele ngiyalidlulisa lento ka TikTok ivele ikuvezele nezinto ongafanele ngawe uyazizwa leyaculo leliqondane nokuthi nginomuntu omdala emontweni yes TikTok mase ngiyena lo doti uculwa lo muntu mina wami umzali ngihlonipha futhi ukuthi ngingakhuluma izinto ezinjalo phambi kwakhe avele ngalinyanya leliyaculo angiselilutho ngendlela engilinyanye ngakhona ukuthi usiculela kanjani into enje sizoyidlala kanjani phambi kwabantu abadala ngoba umculo siwudlalela ukujabula siwudlalela ukuphila nabantu abadala angisakwazi ukudlala umculo kaMenzi emontweni ngihamba nabantu abadala ngoba unenhlamba unamagama aqinile engeze ukwazi ukudlala ngihamba nabantu abadala yabona umuntu onjalo ke mina ngimthanda angimthanda umuntu onjalo angifunda nokuthi ngahlangana naye lo muntu lalelo uculo uwenza kanjani ukuzobulala umsebenzi wethu kunomuntu omdala ozoba nalento engibe nayo mangilalela leli yaculo ethini ngalento engiyisebenzayo ethi angisawulalela umculo kaMaskandi bacula inhlamba ayeke noMenzi engacula inhlamba ngenxa yakho ngifihle mina ngoba naku ngisaba ukuthi ngizothiwa ngibulala umculo womunye umfana kuzothiwa ngibulala umsebenzi womunye umuntu ngikhuluma kabi ngifaka abantu belalela udodi lo yoculayo belalela into engalungile enamagama nje mina ngiyafisa ngisho lowo muntu lo engathi angake ayizwe lento engiyikhuluma bese yangithinta ngoba ngimtshele futhi ukuthi ucula udodi mfana wami awunaso isiphiwo yekela uzosibulalela umsebenzi udodi lento iculayo angisho ukuthi mina ngiright noma mina ngicula kahle yini kodwa futhi akwazi ukusibulalela umsebenzi thina sicula siphila ngalento ibulalayo uma uzoshisa isikole ngisebenza esikoleni futhi uqeda umsebenzi wafanele ngilwe nawe umuntu obulala umculo ngisebenza emculweni fanele ngilwe naye umuntu ozofika adlale nagange ngabantu enza yonke into engasile fanele ngicabanga mina ngikwazi ukuthi ngafika emculweni ngiwumculo ngizosebenza ngokucula ebese ngiyashintsha senyolisa umuntu olontuzayo lapha onekwithuba lokuthi abe kwisiqiniseko FM ngithi hey nami lapho ngifuna ukuzo interview ngangezelile interview mina ngizocula la fanele ngizibuze ukuthi umculo engiwuculayo akusewona yini ngisaculi yini nani manike ngibona ngenza lokho anongibuza ukuthi awusaculi yini wahamba unakana nama interview ungibona ngisho ngathiwa ngidlaliwe mina kuphila ngoba ngizwa ngeTV ingoba ngisenza lo msebenzi enganguzela azange ngaziwe ngokuthi ngishaya kakhulu lapha kuma podcast angisabona kahle kufanele ngibele angizelanga podcast kufanele ningibuze ukuthi walwela iPodcast Menzi awusaculi yini sewuphelile yini umculo suqedile yini umculo uyabona awukwazi ukuthi weza wethu ngokuzokuhlina la esithethu ebese
uhambe uyosiza odokotela kufanele makufika umphathi akubuze ukuthi hawu seziklini zonke indawo la esibhedlela ngoba noma ngabe kuklini kangakanani funa ulungise ngisho ubala wena wakho umsebenzi uklina yazi into oyizele zazi ukuthi ubani ungagxuma gxuma uthola kade kuma reception usutholakala ema-office utholakala usuquka uma kunjalo kubi ngoba kukhuluma umuntu ophambi kwabantu ekhuluma amagama anjengalawo kodwa mfethu izinhliziyo iyodwa mfethu ubuhlungu buyefana uma ubulala umsebenzi wami mfethu ayifana ukuthi isiqiniseko sivalo la ngiyoze ngigcine ngimazi into ethayelekile ukuthi sezisila ngisakhuluma khona mina umuntu ongonile uma mina angikhumbuli umuntu engimonile kodwa mangabe kukhona engimonile ukukhuluma mina mawungonile yazi ukuthi ngizokuveza emphakathini ukuthi yeah Yini mina ngisenethe yini abantu bami engikuceba kibo njalo ukwazi ukuba ngicebe emphakathini lo ubona umphakathi osathi uyangithanda futhi engibona ukuthi uyangithanda uyangeseka uma uke wangiphoxa ngembi ngizoceba kubantu epagini kaMenzi fike ngikucebe ukuthi nange ngingasangikhokheli nange ngihlukeza nange ngenza ukuthi ngizokutshela nje mfowethu mina ngisenenhlanhla futhi ngeke ngiye kuyisebenzisa ngoba mfowethu nako ngisathanda uyabona eMnambithi bekunomcimbi nge31 hey abantu baseMnambithi babhoka uma ngabe bembona uMenzi kulowo mcimbi ngize ngakhona kulowo mcimbi kodwa mase ngithi ngiyabheka lo muntu ongachaphile umnikazi wawo just wazafuna invoice yikho nami ngike ngathi hayi uma ngihambe ngifike ngikhulume nangawe emcimbini uthi hayi bakwethu lo ubafa ku right sasike sakhuluma sangayiqeda inkulumo waye nasi isithombe sikaMenzi emqondweni kwakuthi asiqedanga inkulumo then abantu masebengilwela wabuya ngabona lento sike sakhuluma ngiyakubonga lokho futhi ukuthi abantu bayakulwela ukuthi uMenzi ahleze khona emcimbini yaseMnambithi nomunye ngakuba kohleze khona uyabona angisho ukuthi ke fanele kube khona umthandeni ngakithi akufanele kube khona ukhuza akakwazi umuntu ukusala lento iyasibulala uyabona futhi umculo ufa ngendlela eziningi mina eMnambithi ngiphatha kabi isiqiniseko ukuthi sengisele nje ngingedwa umculi nje okhona ngiyambona uMabutho ngiyambona uMaqatha ngiyambona Menzi nangani futhi enye into ezokuphilisa emculweni ukuthi ilento yokuthi into ezokuphilisa emculweni kakhulu ilento yokuthi uunderstand ukuthi laba fana laba kuthiwa ba amakhosi yabona lonto kumele uyifake emqondweni angisho ukuthi ungabahloniphi kodwa ibalekile lento yokuthi uyitshele wena emqondweni ukuthi hayi kodwa ama colleagues lawa siyefana akekho imanager akekho yini sonke senze into efanayo la senze umsebenzi ofanayo yabona manje uyabona manje waqina lapho understand ukuthi abafana nabo yabo njengoba nje bedinga ukuhlonishwa nabo bele behloniphi yabona manje waqina lapho ekuthenini uzethembe futhi uzamukele nawe ukuthi uyinto efanayo nabo uzoya kude lento leyo ukuthi ngasonke isikhathi angisho ukuthi umuntu engahlonishwa but lento ukuthi ngasonke isikhathi kube khona umuntu ozotreatwa ngcono engathi yena uyinto engcono kunawe nawe uzwayitshela lonto emqondweni wakho ukuthi lo mfana ungcono kunami ayikho lento bafowethu ayisebenzi uyazibulala uzidla wena amandla akho lapha uzidla wena isiqiniseko ukhuluma kahle lapho kufanele futhi ngikucacise lokho bengifuna ukubuya la endabeni mase ngikhohliwe ungikhumbuza indaba yabeculi bangakithi ngifuna ukuyithinta ake ngikhulume ngale yamakhosi uyabona masikhuluma ngabantu ababizwa ngamakhosi sikhuluma ngokhuzani sikhuluma ngomthandeni angithi angazi phela uma ngabe mina ngomunye umhlaba nani ngomunye mina ngiye ngizokushiyo lapho kuthiwa amakhosi bobabili noma umthando ukabili nami ngiyinkosi kukuwena ukuthi eyakhe inkosi kuphethe kanjani nami ngiyinkosi kukuwena ukuthi eyakhe inkosi kuphethe kanjani njengamanje uyangazi isiqiniseko mina mfowethu angilithathi isayidi wena ungiyisayidi ngilithathi isayidi wena ungiyisayidi
Uyabona nje uyangazi ke isiqiniseko nina nike nanomsindo nokhuzani nobabili ngithi yeah oweni lo msindo lo angithi mina ngiyazwana nawe mina ngiyazwana nokhuzani anginankinga mina nokhuzani inga nokhuzani ebese noma ngingakhuluma kahle ngokhuzani ungasho lutho wena mawuze ukuthi awuthanda ukuthi ukhuluma ungasho lutho angithi ngeke ungivimbe ukuthi ngikhulume kahle phela mina kakaza angona uyangiqasha kugcwalisa uyangiqasha kwizigzakho uyangiqasha kuphi wena ngithi wakuphoxa nagejana ngendlela wakho lokho futhi naye ukhuzani akakwazi ukuthi athi mangikhuluma nawe ebese mhlambe benaloko engikuchaza ngawo ngoba mina mangikhuluma nawe kunamagama okuphile engiwathulayo right ukuthi ungcole kanjani isiqiniseko ukuthi abantu bakuzonda kanjani ukuthi abantu mawuposta abathini ngawe akuwona umsebenzi ongawukhweza kimi lo noma kangawukhweza kimi lo wena ukudlala yakhe role game naye ukudlala yakhe kimi ngikwenzela isibonelo ukhuzana nomthandeni bobabili obhuti kimi kodwa sisebenza ndawonye futhi naye ukhuzani akakaze asho kabi kimi angaze ngasho kabi kuye naye ngiyaxhumana naye nomthandeni ngiyaxhumana naye namhlanje ngimcimbini wakhe kuyigcwalisa ngangikhona ngiyako kamthandeni futhi manje akungabi beke umlandeli ozokhuluma okubi ngokuya kwami emdletsheni ngoba kazange akhuluma okubi ngiyale kuyigcwalisa noma ngathiwa ngibizwa ukhuzani kube baleni angasho kubi umlandeli kamthandeni athi wara in akangasho kubi ngoba mangingaya kubo kamthandeni ngeke asho kuba ngithi singayenzi leyo nto leyo mfana ngithi mina angihambi ke leyo ndlela ngiwumenzi nje oqola uma engangifonela umthandeni njengamanje ethi inkabe yami ngifuna sizoshutha nawe ngifuna sizocula nawe iculo elilodwa mina ngiyovuma ngigijima mina ngithi ya mthandeni ngiyeza mfowethu ngisho ngathiwa ufakile imali yopetrol ngisho uyifakile ngizoza mfowethu ngizoyihambela ngisho ngigibela itekisi noma ngingayize ngizoza mfowethu ngizocula iculo ngoba umthandeni kimina umuntu osesikhundleni esiphezulu kunami emsebenzini esiwenzayo fanele ngithathe ipromotion kumthandeni uma ukhuzani eye wangidlalisa lapha enkundleni kufanele ngimphendule kuze ngizothola abantu abazongilalela exactly ngoba ukhuzani uyibrand enkulu kuna angikwazi ukuphikisana nebrand enkulu kunami yinini eningathi hey menze ukhuzani mncane kuwe ngengoma yenza ukuthi ungavumi yini eningasho lokho mina ngikwazi lokho mina njengoba ngisebenza naye mina ngisalihlonipha izinga lakhe ngoba ngiyamazi ukuthi mkhulu kangakanani ziningi kangakanani indlela ayihambile engingakayihambi nina mase ngizongikhweza mase nizothi ngiyinkunzi ngaphe kwakhe umuntu ebuya phesheya kwelwandle mina ngisathandwa yini ngisajika la ehluhluwe ngijike la eNewcastle eGoli bani ngingakayi phesheya umuntu ebuya phesheya bese nithi ngiyinkunzi phe kwakhe ningibulala ncomani umsebenzi ithi uyashaya yiko kunje phela ke ithuba likakavumi kungayithi ke lokho kutshela iqiniso wena siqiniseko angibuyele kule ndaba yabeculi bangasekhaya angibuyele kule ndaba yabeculi bangasekhaya wemvulazi hayi thina makhuluma thina funa ube ne-wife impela yeah ibambe kanjalo nje mfowethu ibambe kanjalo ngqo